Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunomfowethu ongibhalelile la. Umfowethu uyabuza ukuthi-ke yini ekumele uyenze ukuze ungabi umjida okubhorayo. So umbuzo womfowethu ubusimple kanjalo. Uyabuza ukuthi kahle kahle yini ekumele uyenze ukuze ungabi uhlobo lensizwa ebhorayo, yabo? Alright. So mfowethu yabona mina into esengiyibonile ukuthi yabona kahle kahle akekho umuntu obhorayo la ngaphandle, yabo? Yazi inkinga ifika ibe laphi. Ifike ibe sekuthenini wena kufike kube khona umuntu omthandayo, yabo? Umthande ngendlela eyisimanga bese uyahlukana nalo muntu. So the moment usuhlukene naye mase kufika lo munye uzofuna afane nalo muntu onjani ongasekho, yabo? Kanti yena ufika naye ngendlela yakhe ukulethela uqobo lwakhe, yabo? So the moment ehluleka ukwenzisa kwalomuntu ongasekho, that's where ucabanga khona ukuthi umuntu uyabhora. Kanti cha, akabhori umuntu wabantu, naye ukunikeza indlela yakhiwe ngayo, but-ke asikho lapho, yabo? So ukuphendula umbuzo wakho mfowethu, yabona into ekumele uyazi, into ewukhiye kubantu ababili abathandanayo ukuthi yabo le process yokwazana kangcono ayipheli mfowethu, ayipheli, yabo? Angithi phela mangabe usaqala uhlangana nomuntu uyenze njani? Hlale naye usuku umkhiphe somewhere, nispend isikhathi naye ndawonye, uzama umqondo ukuthi umuntu okanjani, nihleke kube mnandi, nixoxe, nishuthi ithombe ndawonye, yabo? So even if senithandana-ke lokho hayi ukuthi manje ngoba sesiyathandana semele umuntu ungabisamkhipha. Cha mfowethu, uyaqhubeka umkhipha umuntu even if senithandana, even if senishadile, leyo process yokwazana ngcono ungabisayiyeka. Qhubeka nje wena uyisebenzise kuze kuphele nje ubudlelwane benu mangabe buyaphela, yabo? But leyo process mfethu into ekumele uyazi ukuthi ayipheli leyo, yabo? Ngokwenza njalo uthando leli lohlezi lunaleyo vibe leyo, yabo? So hayi ukuthi mangabe kufanele uthole ukuthi omunye umuntu mangabe sebeshadile uthole ukuthi bayashada bathola ingane, that's it, that is the end of romance manje phakathi kwabo. Sebeyaqala manje kuyahlinwa, sekubhekana ney'nkinga, sekuwumuncu. Cha bo, buye nithole ithuba phela nikhiphane, nispend isikhathi ndawonye njengethandana, yabo? One, into ekumele uyazi leyo. Okwesibili mfowethu, yabona kubalulekile ukuthi nidlala ama-games nopartner wakho. Ngiyazi le ngeke uyizwe kahle but it's very effective mfethu, yabo? Le nto yama-games nopartner wakho ibalulekile ukuthi niwadlale na. Phela uthando mfethu olumnandi uthando olungekho serious, akuhlini othandweni lokhu ku-serious kubhekana ney'nkinga. Cha, uthando olumnandi alukho serious, yabo? So nidlale nje ama-games nomuntu wakho. Maningi ama-games eningawadlala nomuntu wakho. Sengingasho-ke la ukuthi like nihlale nje niku-TV nibheke nicofe ama-games lawo wadlala ku-TV. Amanye ama-games awadingi ukuthi kuze kube khona TV. Ningawunquma nje, for example, ustembu nomuntu wakho, yabo? Niwunquma ustembu nomuntu wakho. Yabona ustembu mfethu omunye umdlalo leyo phela angisho ukuthi mangabe like manudlala nomuntu wakho umshaya mhlambe enganakile sekuzomela umbhadlaze, no, igame phela ekugcineni niyadlala nawo, yabo? So uyothuka isimanga mfowethu, unqume nje ustembu nomuntu wakho, athi mangabe ehlala phansi ekhohliwe ukuthi istembu ezwe ngawe ngemuva, yabo? Phela hayi ukuthi uyalwa, it's a game ekugcineni, yabo? Uyothuka isimanga mfethu, ubumnandi obubona lapho kuhlekwa nindawonye, uyothuka isimanga njengoba ngikutshela. Even if nibadala kuthiwa nino-40 no-50, unqume nani ustembu nidlale, yabo? Uyothuka isimanga uthole ukuthi ingane yakhe iyeza kuwena, nangu uma wayo uhleli phansi akazange esho ukuthi istembu, ubone ngengane yakhe icathamela iza kuwena izokutshela baba uma uhleli phansi akasho ukuthi istembu. Seniyahamba nothi nengane yakho niyacathama, mhlawumbe usathi uthi uyambhadla athi step, yabo? Kuhleke kube mnandi, but isibonelo leso, yabo? Sokuthi nikhonze lento yokudlala nomuntu wakho. So abantu abakhonzile ukudlala uthando labo mfethu lihlezi lumnandi lune-energy, yabo? So but uma ukuthi mfethu lento uyibona njengodlame wena, ngoba ngiyazi phela khona abantu abakanjalo, yabo? Uma ubona njengodlame ungawuyeka, but nje engiqonda ukusho la, my point is mfowethu ukuthi dlala nama-games, uthando lingabi serious, yabo? Kube mnandi nje, kube naleyo vibe nomuntu wakho. Hayi ukuthi once nje nathandana nomuntu ekumele kube muncu manje, yabo? So dlala nama-games, niqhubeke nikhiphane, ukuze uthando lwenu luqhubeke lube healthy, yabo? Luqhubeke lube mnandi, umkhumbule umuntu wakho mangabe engekho eduze kwakho, yabo?
Okunye-ke mfowethu othandeni kabanjiswana into ekumele uyazi leyo, abantu ababili bayabambisana. So ngiqonda ukuthini lapho, akusho phela ukuthi umuntu wesilisa uyena ekumele ehlezi, wena mfowethu njengomuntu wesilisa kumele uhlezi umkhiphe umuntu wakho. Cha, nomuntu wakho ngelinye ilanga kumele nje akakusurprise, akukhiphe nje. Yabo nje uma uyintombazane, umkhiphe nje umuntu wakho, umtshela ukuthi akeze khona akuphelezele khona la niya khona. Yabo uma uthanda ungangamtshela ukuthi niyaphi, umkhiphele nje endaweni e-right, afike adle asuthe, athi uthi uyakhokha, umtshele nje kahle uthi yabona bhuti, yimina okulethe la, so angazi ukuthi wenzani manje, yabo. Khiphe wena ube yiboss nje ngalelo suku, umphathe kahle umuntu wakho, yabo, abe right naye abe surprise. Mawuthanda, yabona thina silula kabi mfowethu, wangithengela nje mhlawumbe uwallet, yabo, uwallet wakho ukuthi ugugile, yabo. So yabo wallet lakho ukuthi ugugile, mhlambe ama-coins awasangeni, sengene amaphepha kuphela, mthengele uwallet umsurprise, yabo. Noma ibhande lakho yalibo seligugile, thengele elinye ibhande, uyambona ukuthi iwasha kanalo, uyaphuma eminyango. Kuphatha kanjani lokho, umuntu wakho uphuma eminyango iwasha kanalo akalifakiwe, mthengele iwasha, yabo. But ngiyazi ukuthi akuwona wonke umuntu wesifazane onemali, khona abanye abangenayo imali. But as much as ungenayo imali, uyayithola imali njengomuntu, nawe ngisho athi osebenzi, sikhona isikhathi la khona uyithola imali. So ayikho i-excuse yokuthi wena mhlawumbe imali la unayo, cha, siyafika leso sikhathi sokuthi nawe imali uyithole. So ngamsurprise nje umuntu wakho, either umkhiphe noma umthengele into ethize, ajabule. Njenga uSandile Mbongo acula athi, khona le ngoma emnandi ethi udala wakho amthengele ubucwebe begolide, yabo. Leyo nto isahleli kuyena, wazodecide nokuthi enze ingoma ngoba waba surprised isenzo somuntu wakho, yabo. So nawe ufuna ubuhlobo lomuntu wesifazane onjalo, othi nje ngisho engasekho umuntu wakho akhulume ngawo ethi hey kodwa leya ntombazane, hey, yabo, umphethe kahle umuntu wakho ejabule ngendlela e-right, yabo. Hayi indaba yakho angezile nje uthi njalo kumele nje kube mina okwenzelayo, wena nje awungenzeli lutho. Cha, kuyabanjiswana uthandweni. So I hope uyangizwa mfethu, process yokwazana ngcono ayipheli. Ngeke-ke mfethu ubuke nje umuntu obhorayo lapho, unless umuntu wakhe stuck kumuntu ongasekho, yabo, because ngeke ubone umsebenzi wakho, yabo. Okwesibili, dlala nama-games, idlala ama-games nje kube mnandi. Maningi engingawanquma amnandi engathi umuntu uma esekhohliwe kusho into ethize, yabo, umsurprise, yabo. Okunye-ke kuyabanjiswana othandweni mfethu, njengoba ngisho ukuthi umuntu wakho naye kumele akhiphe, nawe umkhiphe into ekanjalo. Uma uthanda umsurprise umthengele into ethize, ngokwenza njalo mfethu kuyohlezi kunaleyo vibe leyo, yabo. Ngisho ungasekho eduze wakho umuntu uzokwazi ukuthi kukhumbule, yabo, ngoba manindawonye kuba naleyo nto leyo, yabo. Nibambisene, uthando lumnandi phela kuyabanjiswana njengoba ngisho mfethu. So I hope kuyezwakala mfethu, sure.